Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2014 i-Beyond the Reach. La siqala khona ngowesilisa igama lakhe uBen. uBen wayengahlali yedwa kwi-caravan house yakhe, wayehlala nentombi yakhe uLayina. Kodwa iy'nsuku ikaLayina zokuhlala noBen zaseyiphela ngoba kwase kumele ahambe aphinde edrobheni koqhubeka ney'fundo zakhe. uBen wanikeza intombi yakhe uLayina isibhamu sokuthi akwazi ukuyivikela makwenzeka ey'thole sebhekana nobunzima basedolobheni. uBen wathi kuLayina asibohlale siredi isibhamu sakhe before ayolala noma eselele. Wahamba uLayina wasala yedwa uBen eseqhubeka nokwenza izinto yedwa. uBen naye wayesebenza umsebenzi wokuba yi-professional guide yabazingeli, echecka namalayisensi okuzingela asemthethweni. Elinye iphoyisa latshela uBen ukuthi kunesinye isigwili naso esifuna ukuzozingela la. Lo sozimali igama lakhe uMadek, naye uMadek wayezozingela ngaphansi kweso likaBen. uMadek ethembisa uBen ukuthi uzomkhokhela $1,000 ngosuku. uBen wayevuma eshesha lowo offer ngoba ethi akakaze akhokhelwe imali engaka ngosuku. uMadek wayelungisele ne-4x4 ye-Mercedes ka$500,000. wathi futhi uzozingela ngesibhamu se-Stay Scout 308 okwakuyisibhamu esibizayo esasingajwayele ukusetshenziswa abazingeli. uBen noMadek bangena kwi-4x4 kaMadek sebeya kwi-desert. Le location uBen ayemusa khona uMadek indawo eyayijwayele ukusetshenziswa abazingeli. uMadek wayethi ufuna nokuzozingela iy'mbuzi zentaba. Bafike bahlala lapho for ukukhempa bebase nomlilo. Nokwathi ekuseni wavuka uMadek wenzela noBen inkomishi yekhofi. Kwasa bahamba sebeya kule ntaba eyaziwa nge-Rocky Hill, nokuyilapho kwakubuye kutholakale khona iy'mbuzi zentaba. Kodwa uBen wethuswa ukubona uMadek esedubula izinto ey'ngenamsebenzi kwakuwama-TV amadala. Emva kokubona lokhu uBen wabona ukuthi uMadek umuntu ongazi lutho ngokuzingela, ozothatha ama-chance ongayazi nomthetho. Nokuyilapho uBen abuza khona uMadek ukuthi iphi ilayisensi yakhe yokuzingela ufuna ukuyibona. Kunokukhipha ilayisensi uMadek wavela wakhipha imali wayinikeza uBen for ukuvala umlomo, emtshela ukuthi le mali amnikezayo nayo ihlangene nomhola bemthembise yona ekuqaleni. uBen wayengeke ayinqabe leyo mali ngoba wayeyithatha waqhubeka nokuphelezela uMadek. Sebecashela ukugada lezo y'mbuzi zentaba lapha entabeni yonke into yayihamba kahle. Bathi akubanga isikhathi eside ngoba uMadek akafunanga ukulalela imithetho yokuzingela ayetshela uBen ngoba waqala lapho wadubula. uMadek wagijima etshela uBen ukuthi useyidubulile imbuzi yentaba. Ngenkathi sebegijima benyukela entabeni siyathola ukuthi wayengadubulanga imbuzi yentaba kodwa wayebulala ikhehle ekuthiwa uCharlie. uBen wayesephatheke kabi, wayemazi uCharlie ukuthi naye kwakuyelinye ikhehle elihlala around eliyizingelelayo. Kanti lo khehle lalizwana kakhulu noBen, okuyilokho okwakuphethe kabuhlungu uBen. Njengoba sasembona uBen wayetatazela egijima eseyemotweni for ukuyofonela ukucela usizo. Noma singazi ukuthi uMadek wayesecabangani ngoba sembona esethatha isibhamu sikaBen edubula uCharlie ikhehle eselifile ngesibhamu sikaBen. Kwezwa lokuqhuma kwesibhamu uBen esebuyele emuva engasalicelanga nosizo. Wafika uBen watshela uMadek ukuthi babili abantu manje ababulalele leli khehle ekuthiwa uCharlie. Ethi uMadek uCharlie sembulale mina nawe. Kodwa uBen wayesacomplaina kuMadek ukuthi umenzelani into ebuhlungu kanje ngoba yena usaplane kakhulu ngekusasa lakhe. Ethi njengoba enza lo msebenzi usaplane nokuyoqhuba iy'fundo zakhe. uMadek watshela uBen ukuthi angayikhathazi ngalokho ngoba uzomusa kwi-university lapho ozobe emkhokhela khona $300,000 njalo ngonyaka up until azayograduate uBen. uBen wayijabulela lezo y'ndaba bavumelana baxhawulana noMadek. Nokuyilapho umzimba kaCharlie baqala khona bewumboza ngamatshe. Nokwathi sebeqedile bahamba sebeyemotweni for ukuyogeza izandla ukuze baqhubeke nokuzingela kwabo. uBen wayengavumelananga nalento kaMadek ngoba simthole ehambe emotweni ephuthumela ukuyofonela i-emergency call. Kodwa uMadek washesha wambamba uBen ngesikhathi ebulala nale device ayethi uzofona ngayo. Emva kwalokho uBen kwase kufanele alalele enze yonke into azoyitshelwa uMadek ngoba amtshela ukuthi akakhumule ikepisi neskipa nebhuluku ney'cathulo asale nesikhini sangaphansi kuphela. Esekhumulile uBen uMadek wamtshela ukuthi akahambe ngenyawo aphinde ekhaya. Ngenxa yokushisa kwelanga lase-desert ne-long distance ayesazoyihamba kwakucacile ukuthi uBen ngeke asinde uyofela endleleni ngenxa ye-dehydration. Nokwathi uma ekubuka lokho uMadek wabona ukuthi vele asikho nesidingo sokuthi azabulala uBen, uzoyifela. uBen noma wayesekhathele ukuhamba isikhathi eside kodwa waqhubeka ehamba elandela ukuqhubeka kolayini kwey'ntambo y'kagesi. Wathi esehamba isikhathi eside uBen wabona ukuthi asikho isidingo sokuhamba ngolayini wey'gxobo y'kagesi, wavele wayijika. Wayishintsha indlela yokuhamba uBen esegijima eseya ngasendaweni eseceleni nokwadidisa uMadek owayekade embuka ngey'popolo. Nokwagcina uMadek esengena kwi-4x4 yakhe naye esuka. uBen naye wayehambe eyongena endaweni yomhosha la ezovinjwa khona amawa. Kanti uBen ngesikhathi eqhubeka wayezazi ukuthi uyaphi ngoba sibone eseqhubeka eseyongena kwenye imboba yaziye kwakuhlala khona ikhehle ekuthiwa uCharlie leli lidutshu loMadek. Ngaphakathi endlini kaCharlie wabheka izinto ayezoyisebenzisa ngoba wazothola nemephu eyayikade idwetshwe uCharlie. Kodwa ngebhadi uMadek wayekade embonile ey'popolo ukuthi ungeniphi ngoba wahamba ngemoto eseyombheka. Akuphelanga isikhathi esingakanani wafika uMadek naye kuleyo mbobo. uBen wayesecashile ngaphakathi kwakungamsizi ngalutho ngoba wafika uMadek eselayitha ama-dynamite for ukuthi amqhumise aphume. Nokwaphoqelela uBen ukuthi kunokuthi aqhunyelwe ama-dynamite ngcono aphume abaleka.
uMadeko wayesekade selinde vele uBen ngaphandle. uBen waphumela phambi kaMadeko. uMadeko embuza ukuthi uyishintsheleni indlela ekhaya obuhamba ngayo. Wathi uMadeko akahamba, uBen embona phambi kwamehlo akhe. Waqhubeka nohamba uBen kodwa wayejika futhi. Noma uBen wayesezizwe se-weak nomzimba wakhe usubuhlungu, kodwa still wangenela ukuyocasha kwenye imbobo yayiphakathi kwamatshe nokuyindawo ayeyazi ayijwayele ukuhlala khona nekhehla uCharlie. Wafika lapho wadabula labo sofa ayijwayele ukuhlala phezu kwabo, efake ibhontshi ngaphansi kwey'nyawo zakhe zasezibuhlungu, wabhandisha. Nokwathi eseqeda ukubhandisha iy'nyawo zakhe waqhubeka nohambo lakhe for uku-avoid ukujaha uMadeko, nokuyilapho uBen alandela khona ama-directions akwi-map eyayidwetshwe uCharlie. Ngokuthi uBen wayeyazi njengoba ezazi le desert, wahamba eseyobheka leli bhokisi ababelifihle noCharlie phakathi elalinenqwaba yama-marbles, iy'mabuli nemap eyayimkhomba la uCharlie ayefihla khona amanzi akhe. Wasikhipha ngempela isigubhu samanzi okuphuza ayi-clean. uBen ngesikhathi esethi uyaqala waphuza lawo manzi, uMadeko wadubula leso sigubhu uBen esaphuza amanzi. uBen ngaleso sikhathi yayingasekho into ayingayenza ngaphandle kokuvumelana nomthetho kaMadeko wayembhekile. Kuleso sikhathi uMadeko ejabule ehleke ebona ukusafarisha kaBen. Ilanga indlela ayishisa ngayo nendlela iseyinde agcine emphelele kakhulu amandla uBen waze washayeka phansi. uMadeko ngokufuna ukubona ukuthi uBen ufe ngempela wadubula inhlamvu ilandelana eceleni kwaBen. uMadeko ngokubona ukuthi uBen wayengasanyakazi wabuyela emotweni yakhe. uMadeko wangena wasuka wahamba. uMadeko wayenze sengathi uyahamba kanti ucashile ucuphe uBen, nokuyilapho uMadeko abona khona uBen eseyihambela wacasuka kakhulu uMadeko esemdubula straight, nokuyilapho engasafuni ukumdedela ephile ebona ukuthi uzoba ingozi. Okunye okwathalisa kanzima uMadeko ukuthi uBen wayeyazi ukusuka nokuhlala indawo yale desert, ngoba uBen wahamba wayongena komunye umgodi futhi awaziyo, wafika wahlala lapho walala kwaze kwashona ilanga kwahla. Kodwa uMadeko naye wayenesikhathi sonke sokulinda uBen ngoba wayesamgadile. Wayesememeza ngisho ukumemeza eyitshela ukuthi uzophuma esephakamisa izandla uBen, kodwa uBen wayengasona isilima ngoba sembona esephuma ngenye imbobo futhi ayiyazi kodwa angayibonanga uMadeko. uBen wahamba seyoqhamukela ngemuva kwamenza wakwazi ukuyofika emotweni kaMadeko, nokuyilapho uBen afika khona wathatha ijakhethi. uMadeko naye wayeqeda ukuchama wathi usebuyile emotweni yakhe ikhanyisa wabona ukuthi khona into ebiyenzeka la. Ngoba wavula umnyango wepassenger wabona ungavaliwe ngqi, nokuyilapho uMadeko abona khona ukuthi ijakhethi ayisekho. uMadeko wabona ukuthi udila nomuntu oyinkinga kuzomela amhlakaniphele ngoba wavele sisusa imoto ngo-reverse yaphuma phezu kaBen wayengaphansi. Wayesebanjiwe uBen ngoba wayesekhanyiswa amathosha emoto. Wasuka fast uBen esewuphuma phakathi kwamatshe. uMadeko elayitha amabhomu idynamite efuna umqhumisa ngawo, wajikijela uMadeko ephindaphinde, kodwa ngenhlanhla wagcine kwazile ukubaleka uBen wayoqhamukela ngaphambi kaMadeko esemdubula ngesihlilinga. Wayemshaya waquleka wambophela emotweni yakhe wahlala khona kwaze kwasa. uBen akachithanga isikhathi wadumisa imoto kaMadeko wamdriver waya naye ofisini ka-sheriff iphoyisa eseyoripotha konke ukungcola kaMadeko. Waqhubeka uBen echazela usheriff ukuthi uMadeko uze wamthembisa nokuthi uzomfundisa e-university emva kokuthi abulale uCharlie. Bonke ubufakazi obachazwa uBen emaphoyiseni babukhomba ukuthi uMadeko kumele aboshwe noma kanjani, kanti uMadeko uzocela ukuya etoilet, kanti uMadeko uzokwazi ukuphunywa abaleke ngoba wayesefonela omunye ayezomlanda ngehelicopter, nokuyilapho ayenganakwanga umuntu ebasendela imeseji ngoba wayesebenzisa i-smart watch okwakuyiwashi lesandla. Iy'nsuku zadlula uBen wavakashela intombi yakhe eyihlala e-downtown uLania, eyitshela ukuthi akasafuni ukusebenza njenge-hunters guider ngemva kokudlula kwi-trauma yezinto azenziwe uMadeko. uBen waphupha sengathi uMadeko umlandele endlini yentombi yakhe. Wethuka waphaphama uBen kanti siyathola ukuthi ngempela uMadeko wayekade emlandelile uBen bengazi bobabili nentombi yakhe. Kodwa ngebhadi iplan kaMadeko ayisebenzanga ngoba uLania wayilalisa i-ready isibhamu sakhe njengoba wayetshela uBen. Waqala uLania waphinde wazoqedelwa uBen esemdubula emqedela. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.